Sisila pha unobhala umuholo abahlabelele egameni lika Jesu
ngiyabingelela yosho team yonke yonke nensizwa egameni lika Jesu ama-asha zonke ngiyabingelela bazalwane umdlalo wokuphi ngibingelela ngokukhethekile nje bazalwane emvumeleni ngibingelele abathwali bomphongolo ngibingelele incebo kaNkulunkulu onke ama-ministers kakhulu nomuholo wawo ama-ministers umfowethu uMakhanya egameni lika Jesu amen. Ngiyakholwa bazalwane sebetholile Songs of Songs chapter 4 bazalwane sihlabelelo sehlabelelwa isahluko sesinde nje egameni lika Jesu unyangibambele ngale kuMatthew 22 ngizokhuluma nje umzuzu ekubala bese ngisuka la ngingwabantule bazalwane ekhaya kuseshowe emakhaya la ngiqhamuka khona umntwana kaNkulunkulu nami ngahawukelwa inkosi yangifumana ngisodakeni yangikhetha phela isikhulu yangibona Nkosi yami yes ngiyacela ufundele sisi ibambe yes Thank you, Father. Cela uthandazwe President. Bayeke uNkulunkulu wethu ophakeleyo kakhulu. Wena ongilela amafu njengengqola. Bayeke Nkosi yenkazimulo. Ikubani Nkosi yenkazimulo uNkulunkulu wethu ogcwele. Uyinkosi yenkazimulo. Awuvuleke amasaka phakathi, vuleka iminyango. Ungene neNkosi yenkazimulo.
Bazalwane ngisale senilalela nje kanjalo nikumoya kaNkulunkulu kanjalo. Yes. Qala kuverse 1 siswa. Ivesi ngelo qala vele ngifuna kuphela. Siyafunda isihlabelelo sesihlabelelo. Yes. Isihlabelelo somyeni ngobuhle. Lelo bambelelo nje bazalwane isihlabelelo lesi somyeni. Isihlabelelo somyeni ngobuhle yebo bukaBaba. Omakhosi. Ngobuhle bukaMakhona. Bheka umuhle sithandwa sami. Sengazathi bazalwane besingake sizwe kahle lento ukuthi lesi isihlabelelo sikaMiyeni esho kuMakhona. Bheka umuhle sithandwa sami. Akuvumi imidlule lapha bazalwane ngathi ngisele isihlabelelo sikaMiyeni esho kuMakhona. Lawa akuwona amazwi nje kodwa amazwi akhulunywa uMiyeni ukhuluma noMakhona. Lawa akuwona amazwi nje ashiwo nombani kodwa amazwi akhulunywa uMiyeni ekhuluma nomakoti wakhe. Lawa amazwi ashiwo uJesu Kristu Inkosi ekhuluma nomakoti wakhe okuyibandla lakhe. Ithi iBhayibheli kaloku thina singumlobokazi wewuka. Lawa amazwi ke ashiwo uMiyeni wethu ukhuluma nomakoti wakhe. Uthi Bheka umuhle sithandwa sami. Sengazathi ungamfundela bese emoyeni kaNkulunkulu. Bheka umuhle sithandwa sami. Bheka umuhle sithandwa sami. Bheka umuhle. Bheka umuhle. Unamehlo amajuba emva kwemvakazi yakho. Unamehlo amajuba kuphi? Emva kwemvakazi yakho. Lami lesilungu lithi behind your veil. Izinwele zakho Noma ngisayisebeyeka kanjalo. Mina bengifuna lento ethi unamehlo amajuba kodwa ngemuva kwemvakazi yakho. Umuhle sithandwa sami. Umuhle bheka umuhle. Ubuhle bakho ubonakala ngale kweveli. Ubuhle bakho ubonakala iveli ngabasuswa. Ukuthi wena umuhle sithandwa sami. Noma iveli ngabasuki kodwa ubuhle bakho uyabonakala. Aliboni igama leNkosi athobhala iBhayibheli akabonakali esiyafayiko kodwa yena usayabonakala siyawufana naye. Bheka umuhle sithandwa sami. Noma usenezinto ezisithile kodwa ubuhle bakho bona buyabonakala. Noma iveli ngasusiwe kodwa ubuhle bakho buyabonakala. Noma izwe lingakaboni noma bonke abezemshadweni bengakaboni kodwa mina ngiyabona ukuthi umuhle. Uma bazalwane ngicela umfunde kumele kuqala uyihlanganise lento bese ngihlala phansi. Yes, sisofunda uqale kuverse ngithi uverse 1 from the mistake. Umshado wendodana yenkosi. Umshado wendodana yenkosi. Yes. uJesu wathatha wakhuluma futhi kubo ngemifanekiso. Wathi umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi. Yes. Owenzela indodana yakhe umshado. Wathuma izinceku zakhe ukubiza abamenyiweyo emshadweni. Kepha abavumanga ukuza. Okay, nansi into engihlukumezayo lapha. Kunabantu ababiziweyo, abamenyiwe emshadweni. Kunabantu abakhethekile, abamane bamenya ngokukhethekile, bamenyelwa emshadweni. Kodwa labo bantu abamenyiwe abavumanga ukuza. Hamba nami. Yebo. Waphinde wathuma ezinye izinceku. Akathelanga umnikazi womshado, akathelanga waphinda futhi wathumela ezinye inceku. Wathi shonini kwabamenyiweyo ukuthi Ningasho kunoma ubani kodwa nisho kuphela kwabamenyiweyo. ukuthi bhekani sengilungisile ukudla kwami. Sengilungisile. Izinkabi zami nokunonileyo sekuhlatshiwe. Yebo. Konke sekulungile. Yebo. Wozani emshadweni. Wozani emshadweni. Kepha badelela. Yebo. Bahamba. Yebo. Omunye waya ensimini yakhe. Omunye waya enkengweni yakhe. Abaseleyo babamba izinceku zakhe. Baziphatha kabi bazibulala.
Kepha inkosi yathukuthela, yathuma amabutho ayo, yabulala labo babulali, yashisa umuzi wabo. Khona yathi ezincekwini zayo, umshado usulungisele, kepha abamenyiweyo bebengafanele. Ngakho-ke, hambani niye ezinhlanganweni zezindlela nibizele emshadweni bonke elingabafumana. Lezo zinceku zakhulu zaya ezindleleni zabutha bonke ezabafumanayo, ababi nababi. Indlu yomshado yagcwala abahleziyo ekudleni. Kuthe inkosi ingena ukubona abahleziyo ekudleni, yabona khona umuntu obengayembethe ingubo yomshado. Yathi kuye, "Mngani, ungene kanjani lapha ungayembethe ingubo yomshado na?" Ngicela ukuphindele nje lapho sisi bese ngihlala phansi. Yathi kuye, "Mngani, ungene kanjani lapha ungayembethe ingubo yomshado na?" Yathi kuye, "Mngani, ungene kanjani lapha ungayembethe ingubo yomshado na?" Mngani, ungaphakathi endlini, kodwa ungene kanjani ungayembathanga ingubo yomshado? Yebo, utholakala uhlezi phakathi, kodwa iyodwa inkinga ukuthi ingubo yabasendlini wena uyembathanga. Yebo, ufumaneka uhlezi nabahlezi emshadweni, kodwa into ukuthi ingubo yabahlezi emshadweni wena uyembathanga. Manje mngani, ungene kanjani? Ngoba bona bazongena emshadweni abangena ngayambathanga ingubo yomshado. Wonke umuntu osemshadweni uzayembathile ingubo yokuthi usemshadweni. Wena-ke mngani, ungene kanjani? Masihlabelelo, uhlabela kanye nabahlabelelayo, kodwa inkinga ukuthi ingubo yomshado lona yikho. Makufakaza ufakaza nabafakazayo, kodwa ingubo yomshado lona yikho. Nabashumayela ushumayela nabashumayelayo, kodwa ingubo yomshado lona yikho. Kanti mngani, ungene kanjani? Mathiwa glory to Jesus. Nawe ushekane nabasemshadweni, kodwa mabhekeka ingubo yasemshadweni ayibonakali. Makushaya isitepu ushayane nabo semshadweni, kodwa inkinga ukuthi wena ingubo yomshado ayikho. Wonke umuntu bazalwane osemshadweni usuyalindelekile ukuthi akuze besembhalwe emaphathini. Angihambi nalo mshado Nkosi yami, iyabona bathiwa ngiyoshadisa bese ngifike ngiyabona ukuthi ukuze kubhalwe nasemaphathini kuthiwe a colour of the day, ngoba kunombalo thize okulindele ukuthi bonke abesemshadweni kumele babonakale ngawo. Umahlelo ludideke, uma kusangena amazi nithi yini bazalwane, laba bahamba nomakoti basuke nabo behlomile bebahle, alibona igama lenkosi, basuke nabo beyigcwalile bebahle. Mayesehlala umdlalo wena sebeshaya isitepu, ungaze udideke mnakaphakaza ukuthi uyena muphi umakoti, ngoba nabo bahle, alibona igama lenkosi. Awu haleluya bazalwane, awu haleluya, haleluya, awu haleluya. Nabo babukeka bebahle, alibona igama lenkosi. Nabo bayayigcwala, kodwa inkinga ukuthi umshado awuwelo wabo. Nabo bahamba kule carpet na, nabo iyadlala ingoma. Bana sebewusumakela usuma wonke umuntu, ngoba nengoma edlala umakoti iyahlupha. Akudlalwa noma yini. Awalibona igama lenkosi, kuqala bakufutha intilo, uzwakale ngokukhala kwentilo ukuthi sekuzongena umakoti. Alibona igama lenkosi. Awu haleluya. Into efike ngiyiqaphele ukuthi umkhwenyana usuke sevele ngaphakathi endlini elindele umakoti wakhe. Alibona igama likaJesu, uthe ngena umakoti, umkhwenyana vele usuke sevele sepinde emlindele. Alibona igama likaJesu. Uma eza umakoti akeze ihambela yena, akeze ihambela yedwa, kodwa usuke ehambe ebanjwe ngesandla, ebanjwe uyise.
zakhona. Iziphi izinto ey'lindelekile angeke kwenzeke umoya ongcwele mayibuye ilunglu likaNkulunkulu lima phezulu emkhathini limemeza ngephimbo lengilosi enkulu. Angeke kuze kwenzeke umoya ongcwele ayolehenda imandla yada layaleki kahle yada lilungile. Yingakho baningi basemshadweni bangaphakathi endlini kodwa sibobone abalungele uyongena emshadweni. Bese afike uyamnikela. Into eyenzakalayo uma ubaba emletha umakoti uyasuka nomkhwenyana e-altar ashaye kancane ahlangabeze umakoti. uJesu uzohlangabeza ibandla. Kodwa mina nginombuzo uthi njengoba libuya sengathi alikagogi sengathi alikalungeli kanti isikhathi somshado sona sesifikile. Yena muphi umakoti ozohlangatshezwa ngoba sengathi lo makoti akaqedi nokufaka i-makeup yakhe. Yabona le ngikhulumayo ayodinga amen. Ilungile nje nje. Ngithi mina bazalwane isikhathi somshado sesifikile. Umbuzo ukuthi ubonakala abantu begcwele kodwa ngathi uvuke lomshado lona yakubonakala ngoba into mfowethu nje 50% ehlukanisa idlobisi nomakoti igugu. Noma bonke bengagqoka bakhazimule kodwa kamakoti maluhlukeleke ngoba yona bamhlophe. Awalibonge igama lenkosi, awalibonge igama likaJesu. Noma bengagqoka amakhalaza amahle kangakanani kodwa umakoti ubonakala ngengubo yakhe engcwele, ubonakala ngengubo yakhe emhlophe yokuthi uyihlobiseke ngokungcwele. Alibonge igama likaJesu. Nangu umbuzo ebandleni lenkosi nayi ngisemshadweni kodwa yona ingubo yangabonakala na? Yona ingubo yomshado yangabonakala na? Angivale le lawo makoti nasebala umkhonyana asemthathile umakoti wahamba naye and naye mthatha naye umakoti umkhonyana uthatha umakoti wakhe uphenduka naye umfundisi. Awu amen. Ngoba uJesu sathi kuthi ibandla uzolithatha ayoliveza kuba athi nambe ngabafele emhlabeni nambe nganobathenga ngegazi bona la. Umbuzo wami ukuthi ungene kanjani ungayigqokanga wena kumo yomshado na? Kanti mngani ngene kanjani? Alibonge igama likaJesu. Masefikile masemthathile sebelapha phambi komfundisi nansi into eyenziwa umfundisi eqala ngaphambi kokuthi abafana amaringi uthi ayephethe ukubheka ukuthi uye na ngoba kungenzeka uzokhipha iringi wenze isifungo kanti akuyena. Bese kususa iveli qala bese yebhula bese yabona ukuthi impela uye lo owa. Lalelani bazalwane noma njengamanje singabamdili sonke sithi Jesu sonke sithi insindiso sonke sithi siyakholwa kodwa kuze isikhathi la kuzobambula khona iveli. Ngithi mina bazalwane kuze isikhathi lapho iveli ezobambula khona bese kuyavela ukuthi nguwe ngempela noma cha mngani ngene kanjani asimele nyawo. Lalani bazalwane ukuthi sisebaningi namhlanje angikhuluma ngo-SCF bazalwane khuluma ngebandla lonke lenkosi ukuthi sisebaningi namhlanje sonke sithi Jesu Jesu but kuze isikhathi la ezosuswa khona iveli la sizobambulwa khona. Lithi ibhayibheli inkulu inkazimulo ezobambulwa kunenhlupheko zesikhashana lisazobambulwa ibandla lenkosi livele ba yonke imisebenzi yomuntu
sibasobala ngani ngene kanjani ungayiphethe ingubo yomshado sivala amehletho sithandaza yawuzibuke nawe umbethe yiphi ingubo mbethe yiphi ingubo upresident eseza ngaphambili ezothandaza mbethe yiphi ingubo wena uyaphethe yini yomshado ukulungele yini ukungena emshadweni singamdedela lise ngaphambili kube khona phakathi kwegama likaJesu